wathi umoya ingcwele Khehlelami awuzama ukufika mina ngoba kunabantu okumele sihlebe nawe ngithi mina ke sihlebe uwani noJoe bazofika kuwena abesilisa ababili kube sengathi bakuvusela indaba yakudala yazi ngizwa usuka kuleyo ndawo usubaleka kodwa mawuzosuka ubaleka uyohlala eSiyanda ngazuba nomaziyo ohlala eSiyanda Mkhulu ngiyajilo ivele ngiminingi khona impela kumanje alela futhi u2023 sika ngomnye umhlathi manje yazi uthi umoya ngcela ngikhuleke ngize ngiyofika eSiyanda mangifika eSiyanda kube sengathi namanje khona umnye umfowethu noma khona usihlobo ugazi lami engithi mangimbiza ngithi gazi lami uyangizwa ngithini have to prophesize ngibuye ngamandla amanzima mfowethu ngibuye ngamanye amandla uzoba nenhlanhla umuntu othi mina sengiphuma kuKhehlelezi this year ngibuya kuyohlola abantu kade bekhona bazoxoxela abayi ukuthi namhlanje kade bekhona konakele ngingakhohle ubatshela mfowethu abantu this week is the special nje sokuhlola up until Saturday le amali esihlola ngayo esijwayele ukuhlola ngayo cha iyehlisiwe ithe ukuthi yehliswa kancane ngoba siya understand ukuthi abantu uJanuary abanamali uzokhumbula ukuthi Sithathu ngizobe ngisegoli abantu njengamanje bayafona bafonela call center benza ama appointment eGoli ngolesine ngizobe ngise Cape Town mfowethu asingene etabeni kunjalo inqobeni ngexetsha Black emhlamsana Black Radio emkhulu qala nje ndekuva ungene yokuhlenyakeni umqabaqaba fresh awubi kwahlaba yonke into isa yiyo ngaphandle ukuthi ke umuntu lonyaka othe wabona uDr Khehlelezi impilo yakhe iphinde ifana uqala umuntu lonyaka Ndephini othi wabona ngamehlo akhe uProfet uDr Khehlelezi impilo yakhe ngekuphinde ifane nakuqala ngirongo mkhulu into impela mfowethu injalo obonane noKhehlelezi ake sithi lobilobi bakhona bathi uThomas ukholwa ngokubona khona bathi mina lento ayenza ngikholwa ngifisa ukuyofika kuyena qathatha imbila yaswela umsila ngokuyalezela ungayalezeli awuyoyifikela wena kuKhehlelezi uyobona ngempela uyayenza ilento uyobuya futhi uxoxela bakho akunjalo dokotela asidluse namazwi ovelwano ekhulukazi ngokuthi ke iartist ibithandwa kakhulukazi uMampintsha edlule emhlabeni kodwa ke mkhulu kunesimo sika Babes odumo ebonakala uBabes eperforma edlala ingoma enza adume ngazo uBabes ekubeni kube kuziliwe ingabe mkhulu uBabes kube wrong yini noba mhlambi kube right and futhi notira washo uthi uzombuyisela endaweni yakhe abhukwe all over yonke indawo kusho malo so in other ways ufuna ukungiqhatha wena nje kusaqala uJanuary njengoba vele uKhehlelezi engehli kahle ebantwini ubuza ukuthi uBabes lento kade yenze right no wrong ezikaloku nawe njengotata bekhaya okay ake siye lana mfowethu kunezinye izinto ofanele sikhulume iqiniso ungizwe mchunu wathi ngelinye ilanga mayikhuluma wathi sikwi 20 angazi what revolution 21st century fourth industrial revolution into ezinjalo nje sise sigabeni la esithi yonke into mfowethu iupgradeiwe yonke into ihamba ngestyle sizokhuluma lokhu iqiniso ukuthi kukhona abantu abakhuluma njengamanje bathi uBabes lento kade yenze benzani edansa ube umkhwenyana wakhe edlulile umkhwenyana wakhe beyisosha elidubulayo mangithi elidubulayo eliphila ngani ngommusic ekhaya ngithemba ukuthi noma bebexabene into ebadistressayo umusic nabantwana babo babafundisa ini umusic so vele ikhaya labo ikhalani lo music uma iphoyisa lishonile noma isosha lishonile siyasibona amasosha emathuneni noma amaphoyisa enjani adubule phezulu ayasho ukuthi siyakusaluta la ekhaya kunemizi ethi la ekhaya makushoniwe isibhamu asinjani asingaqhunyiswa but masibona bedubula phezulu noma bagcina ini isiko lasephoyisa noma lasebusosheni uBabes ufike wazila wazotha wakhombisa ukuzotha ehlonipha umndeni wazotha ekugcineni mase khala ingoma uBabes uyasukuma
in other ways communicate nomkhwenyana wakhe. Okay. Uthi indoda yamadoda ngoba vele ufele ebusosheni. Buka nakho ngisakumele futhi ngiyosala ngiyibambile ngimile ngiloko nginawe. Futhi akadansi lokhu udansa okwesizotha ngoba uyambona ukuthi uphethe umntwana futhi udlala kahle nje okwesizotha ebe egqokile inzilo yakhe. So lokho mina ngokukhehlelezi angikusoli but ngokwesiko lasemandulo lakudala vele kwakufanele ukuthi nginangomncwabo babethe ekhaya iready njani ingadlalwa futhi ayidlalele kuphi phansi ngoba kunjani kushoniwe. But at this time ushonile lo muntu oshonile umuntu vele is a musician uyi-artist uyena umuntu kade enza ubunandi. So kufanele bazomphelezela abangani bakhe nomakoti wakhe wenza same thing naye kufanele amphelezele but uqale bengizo understanda if bethi uthe thola imessage wavela wadansa but uqale wakhombisa isizotha. So leyo nto akuyona inkinga. Okay, akuyona inkinga. Mhlawumbe mkhulu ndiyazi kunezinto ezininzi ezibonakala ezithethwa kakhulukazi social media ekuthiwa hayi uma bekuthiwa ube umnganami funeke nami ndiyam ndiyogeza. Into ezikanjalo mkhulu into ekhona ngempela noma kwenzeka kanjani? Okay, uthi ulobilobi uma ukuthi ulobilobi ushonile beumngani kaKhehlelezi. Yeah. Kufanele yini uKhehlelezi ayogeza? That's what you are trying to say. Yeah. Right. Uma lobilobi umuntu benimbatha nonke ingubo. Yeah. Mangithi lobilobi beka umngani nosisi bekayini bebathandana nosisi kaKhehlelezi. Okay. Bembatha ingubo bonke. Okay. Wangalikhipha igama lokuthi lobilobi asihlukane. Waseyashona. Nyonyoba njengoNikodimi uyothola inyanga noma umthandazi akugeze. Okay. Noma beumngani wakhe ekukhonzile engalale engakufonela noma ungapheli u4 days engakufonelanga. Umuntu onjalo kuyadinga ukuthi kunamakhamba kumele uwasebenzise ususelwa umphefumulo kuwe ngoba hambe asiyazi impilo ephila ngale. Okay. Kungenzeka ukuthi uyasondela kuwena kunezihlato ofanele uyisebenzise zokumgudluza kuwena ngoba abantu abaningi izinto zabo zivalekile washona your best friend. Ithema ishona ibest friend yakho leyo nto wayithatha for granted. Yagcina ivala izinto zakho wena uloko unuka umakhelwane uthi uyena kanti umngani wakho ohamba naye namanje usela eduze useyithunze elimnyama. So kumele usukume uyisuse uyiclean. Ay wabeka mkhulu wayibeka le ndaba le so ke naba abantu basuke emakhaya emakhaya bekwenzeka izinto ngokuhlukahlukana ke emakhaya ezilungileyo nezingalunganga. Umuntu mebuye emakhaya kubaleka ngana ukuthi aziclean or mhlawumbe benganga emakhaya ebekhona dokotela kubaleka ngana ukuthi aziclean. Right, umbuzo omuhle lokuthi umuntu mayibuye emakhaya kubaleka kangakanani ukuthi ayiclean. Lobi umuntu mayibuye emakhaya kubalekile ukuthi ayiclean ngoba abantu abaningi asazi ukuthi imithi abafike bayisebenzise emakhaya injani. Yini ofike wayijomba emakhaya wabuya nayo ngalana nalona kade engayanga ekhaya yini asuka ayizom affecta kulezi zinto ngoba kunabanye ababuya nemithi emihle kunababuya nemithi engamihle. So kuyabaleka ukuthi wonke umuntu January wonke umuntu akayenyangeni ayohlola before avule emsebenzini before noma kuthiwa kunja akayohlola ukuthi life yami from January to December izohamba kanjani ngoba kungenzeka ukuthi next week uzoshayisa noma uzoqosha emsebenzini noma ikhampani yakhe izowa but inyanga zayibekela into ezifana nalezi ukuthi zikubhekele ukuthi life yakho izohamba kanjani. Bangixolele la ku Facebook ibattery yami yaphela, it's been a long day. Makuthi ibattery phelile abangene kwi app yani www.izwi kwi Play Store bangene ngoba we still have more to go on kuma topic enkulu into esisazoyithinta kanti futhi sisazohlola gijima nje laphana kwi Play Store ungene kwi Play Store njengamanje uzosibamba live nolobilobi ngoba kuningi ne prophecy ka 2023 sizoyisho isazophuma. So make sure ukuthi impela ukhona kanti abafuna ukhehlelezi lapha yana bangaqala babhuke manje ku 066 00 26633 ngiyenzela baka Facebook njengamanje ngoba ibattery yami iyaphela. So lobilobi siye lapha ekuthenini kubalekile ukuthi wena kade usemakhaya ubuye izinto zakho before wenze yonke into ukuhamba uyobheka kubantu ukuthi mina ngoba ngisemakhaya ngibelethiswe la enzini nalo kade ngayangekho ekhaya akabheka ukuthi labo zakwethu esisebenza nabo ababuyi nezinto yini ezosaffect emsebenzini. Ayithola abanye sebequleka abanye sebeshanga ama short time abanye ikhampani ayisambi kahle
kubalekile ukuthi uyobona umuntu wesintu akubhekene. Kubaluleke kakhulu mphulaphula ngasekhaya mhlawumbe uvuleke radio ngoku sihleli naye phake Professor udokotela umkhulu ubaba uKhehlelezi apho ke esuke kwizwi elomzansi apho ke usuke esixoxa khona ngezinto eziphilisa abantu apho ngomfumana khona uyamfumana phaka uMandla wasemahlabathini uyabhala phaka ku-GPS yakho uthini mkhulu nyanga yodumo mzo mfowethu GPS Sunday inkonzo yavulwa sizobe silapha eDurban Music School eThekwini ekseni ngo7 o'clock konakele wena othi anginamali ukuyohlola nginalutho it's free of charge esontweni and then siphinde sithi eZayoni it's free of charge emahlabathini kufaka ku-GPS nyanga yodumo mzo emahlabathini isonto laseZayoni lingena ngo11 o'clock emini wonke umuntu mfowethu siyavula Sunday konakele mfowethu siyobe sibheke phambili impela sithi impela konakele kanti Wednesday ngizobe ngikhona lapha endaweni yase Johannesburg la engizobe ngihlola khona ebusuku bayazi ke kanti Thursday ngizobe ngise Cape Town lapha number 30 Waterkant ama pharmacy kaKhehlelezi ngihlala ngisho noma unganamali awahambe uyongena nje awuye pharmacy ufike nje ungene nje ukutesta amandla ami ngibuyile manje lobulo zonke zingizondawo ziyajika ziyongithanda ongamthandi yomthandi impela uthanda ungathandi ngoKhehlelezi ngindumandumani yadumezizweni isihlahla somdlebe inondela mzimba umbejembeje umfazi onempandla inhliziyo zamadoda ibomvu ninabasethethe nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi ndaba yikhalamanzi dictionary ndaba yithithi umndeni olandela mina ulandela utalako olandela mina uyophenduka abe umlotha phashe usho mina mfowethu sangishilo akujiki futhi kanjalo mfowethu ngibuyile ukuzongiprove amandla ami hambe uyongena epharmacy kaKhehlelezi noma ungathenganga ufike nje ushayisele futhi ngiphakathi namhlanje ekhemesi kaKhehlelezi sibone ukuthi kuyenzakalani hayi ukuthi amandla mpetha kumina nasentweni nami phakathi ngisho chain oyithintile ngisho wafika wathinta iproduct yami wangathenga ngisho wathenga wangathenga kodwa khona into ufakazi obungitshele bona angikhulumi ngomuntu oyobuya esigodlweni kumina athi 2023 ngibuya kena phakathi hayi lo muntu umiyekeni ngifuna ukuthi bayisholo bona abantu ukuthi miyekeni bamzonda ngoba bamzondela iqiniso bayazi mfowethu ukuthi cha mina angiphili fake life kusafana sike siyixoxe leyo nto abake bayento bayiyeke lento ya social media ukuphila fake life umuntu afika ashute emotweni kaKhehlelezi ashute emzini wabantu bese ethi yena into zakhe asiyekeni le ka fake life ake sihlale neqinisweni ukuthi ngempela lo muntu mayilandele uyayenza yini lento noma unayo yini lento athi unayo ngoba hayi kampethu sifile ama fake life ayi abantu bakhala ngesoft life nje asazi mfethu ake sibezwe abantu ukuthi bathini kule kade sikhuluma ngayo kaBebs uthe kune discount enkulu mfethu enkulu kakhulu ngicela ukuthi ngingasho ukuthi ukuhlola ngamalini kodwa umuntu mayifona esigodlo njengamanje ngisho noma ibooking abuza ukuthi kuyoba imalini bayomtshela mfethu inamba yokubooka ikhona 071 130 7808 kanti mawungena uthi www.drkonline.co.za amanamba kaKhehlelezi wonke ayavela asiyekeni ke lento yokuthi sidliwe imali ko Facebook abantu besebenzisa izithombe zami ko WhatsApp uKhehlelezi akawuphenduli uinbox mina mfowethu ngikhuluma kanjena nje ngiqedile anguphendula uinbox anguphendula in abangayenzi lento kodwa njengamanje asizwe abantu ukuthi bathini akakhulukazi mkhulu benifisa mhlambe umuntu oke wadlulela elungu lomndeni wakhe akakhulukazi mhlambe inkosikazi wakhe o mhlambe umntana wakhe esimeni esikanje uthini yena ukuthi yena uthi kuyadanseka noma kudanseka kuri noma kurong noma khoro asike sibeze ukuthi abantu bathini danseka noma kudanseka not ukuthi kodwa mhlambe mfowethu sikhumbule nalento ukuthi kwaye umuntu ozokhuluma noKhehlelezi namhlanje kumele abuye asithulela ufakazi ukuthi hayi bongayikhulumela mina naye le ndoda ngibuza nje ngingahlolelwa nokuhlolelwa kukhona into eyashintsha empilweni nami namhlanje umhla ka2 mfowethu sifuna ukuzwa ukuthi oyokhuluma nami namhlanje yini ayoyiphupha noma yini eyoshintsha empilweni yakhe ake siwenze ube ngokuqala sikubulise Molekhaya sikhona iphezulu okay siwehlisile sikhona kunjani tata yes anonymous uthini ukuphawula kwakho kule nkulumo sixoxa Uyaphawula kahle ngathi ngiyala masela manje hayi kuyaphawula baba
Siyabonga. Okay, nje Nkosi kakhulu. Siyabulela, right? Mhlambi uthini wena ngokuphawula kakhulukazi kule ntetho ebesixoxa ngayo nomkhulu ethinta uBabes nomkhwenyana wakhe ekutheni fanele bangaba mhlambi uhleli phansi or mhlambi kube right. Enye into lobuloba sikhulumeni iqiniso uBabes ebethandana noMampintshi. Banengani bathi ubani sponge. uBabes uphila ngomculo. So uMampintshi uphila ngomculo ngilo ngisho leyo nto. Labantu ngoba bephila ngale nto beku December amagig ebebhukhiwe. So if ever bethi awayeka amagig esencwabile ubani ade ezoqhubeka amondle. Sasa bazomhleka futhi eselamba umntanakhe. Senqubele sekubulisa Monica. Usenqubeni Monica. Oh, okay. Vele wakhala wahamba. Sithatha umnye futhi mkhulu. Bayibona phela lobulobo ukhumbula ukukhuluma nami akulula. Kusazoba nzima kakhulu ngoba kuyongena umuntu impela wazale mbethe ethi hayi ngikhulumile naye. Hayi, asimthabathe. Enqubeni Monica. Molo dada kunjani? Siyaphila njani? Sikhona dada. Hayi kunesikole ngikhuluma ngaso. Ngiyabona ukuthi abululu ukuthi ahlale uNgamampintshi njengoba phela bebefika lesiphi. Akululu ukuthi ahlale funeka abonise impilo ebeyiphila nanokuthi ya mina ngibona kanjalo. Ku right noma ku wrong ngokwakho? Okwamaya akukho uwrong ngoba ake ngibuze baba. Unayo umntwana omfana ona right ngikhuluma ngomntwana cishe ona 9 to 13 years. Lalela ke Khehle. Ngelinye ilanga maybe angazi ukuthi kuphi nendawo. Kodwa uma uyongivakashela la eDurban Music School Sunday noma uyokhetha ukuthi umoya wakho uvumele esontweni laseZion noma ukuvumela kuleli ministry. But ngicela ukuthi one day ufike kumina nje esontweni. Ke sibone ukuthi uNkulunkulu masigidi igxathu kabili kathathu kukhona into yokukhulunywa ngalabantwana bakho. uNkulunkulu akubusise. Ngiyabonga. Enkosi kakhulu siyabulela siqhubeke phambili sidweba mhlawumbe sifumana bani kwakhona ngalo eli ixesha ku 98.0 FM 060 4807164 enqubeni sekubulisa Monica. Yebo. Molo mhlekazi kunjani? Ngikhona baba Simon ukhuluma nawe. Hey Nkosi yami. Yes Simon. Uthini kokuphawula kule ndaba esikhuluma ngayo dad? Hayi baba angiboni iphutha ngoba ekumsebenzi wakhe. Manje why abantu bekhuluma ku social media bayakhala kanje bayagxeka? Hayi lunge ahambe bengasavalisele. Oh, ngenza indlela nawe umakoti wakho ungangena eboxini ntakeni nginike 2 minutes ngivalelise. Hayi. Usiko lwabo baba. Imake wena ngeke yini ulenze isike linjalo uthi hayi ngicela nami ukuvalelisa kuyena umama. Hayi ngicela ukuvalelisa kodwa ngikoshamela sakile wami. Ngiyabonga bhuti wami. Ubaba akangibhekele. Ikuphi ekhaya Khehle? Asenze kanje isandla sakho saka left ngivulele sona. Yini leyo iphethe esandleni uvula isandla sakho? Ubuphethene esandleni sakho? Lalela uyabona uma ngikhuleka la engalweni yakho yaka left phezulu kancane ngibona iscratch esincane. Uma ngibuza ukuthi le scratch angaze sani uthi uNkulunkulu kimi ma uneminyaka e11 noma 12 13 unocingo okwakumele lokulimaza engalweni yakho yaka left engalweni mawungathi uyekhwapheni kancane uthi umoya oyingcwele kimi wena bhuti kwakungamele uphile kunesikhathi la okwakumele uyolaliswa khona esibhedlela ngoba ubuyingani ehlala ilimale wophe kakhulu hlala ulimale ngoba uthi umoya oyingcwele kimi kunomese okwakumele kube sengathi udlalela phezulu kwenyama emzimbeni wakho ngoba basilandela la ikhona into eyibudlozi ephila la kuwe njengomuntu engathi wena ikhona into yoMnazarethi obekumele ngathi ngicelela yona ngoba
masilandela la ikhona into okumele ngabe kodwa siyayethula kuwe eyisipoki ohamba nayo yazi uyalwa wena ebusuku mawuthulele ngoba kukhona into eyavuswa kabi yabe siyavuselwa kuwe ngoba masiloko silandela la ikhona into eluvalo makumele ulale nomuntu wesifazana noma makumele niphathe lonke ingubo ngezwe ukukhathala amashwishi wakho wathi uJehova ukhona into omele ngimkhuze ngimsuse empilweni yakho abathi igama lakhe usibusiso ngathi mina lo sibu bani wathi umoya wena ungaboshwa uboshela into ongayazi wathi uNkulunkulu ngabe ngiyageza ngoba ikhona into eyithunzela iminyama eliloko liqosha abantu besifazana eduze kwakho awukhulume nami ngizwe Ayintela kunjalo baba bahlali ubesifanda lesifundwe la ehlombe nendekare ane kathi izolo njengoba ngisho ngithi lelo nxeba baba elisesandleni sakho saka left ngisho kanjalo ngithi mina ukhona into okumele ngabe yenzeka ugcine yolala esibhedlela wena baba uthi umoya ongcwele kimi angeke ngifune unyaka ka-2022 ngo-October 19 uke wangathi ucishe ungena engozini enzima kakhulu yemoto wathi uJehova kwakufanele bese ngathi uyathuka uzugcine ngathi ushisa impepho uthi kanti kwenzakala nezintweni zami ngoba ngeke ngabona ijele elakade lokho likufuna kakhulu angazi khuluma nami noma uke wagula yini last year wangathi wena ulala phansi wathi uJehova angikuvikele ngoba kukhona imali enzima okumele bese ngathi iyabuya esandleni sakho khuluma nami ngizwe Hey baba ukula kumanje umzimba mhluza okumanje uzawusinda Khehla ngazi ukuthi ukuphi kodwa bengicela ungezi kuleli sonto lasekuseni uze kuleli lasezayo next week baba konakele ngempela emahlabathini ufike noma makukuthi imali yokuhlola unayo fika kumina akugcwele lamalanga ngisanda kuvula ufike kumina esigodlweni noma kusasa noma ngolesithathu ukubonqulisa emahlabathini everele ngizoyibiza inamba egcineni ubhale baba yabonga Okay ngosi kakhulu nakele kakhulu lobulobi mfowethu tata kwanakele kakhulu konakele mhleka kufanele kucace lobulobi ngoba ngisho nako TikTok sekugcwele bonke abantu bayahlola kumele kucace ukuthi umuntu wafika nalento yokuhlola online ubani seyinjenje ubani kucaca abafana nomnikazi wayo lento asikuthe bathi inqobeni sikubonise bona ekhaya yebo sanibona anenjani tata siyaphila njani inkosi nathi uthini okuphawula kule topic esixoxa ngayo nomkhulu hayi inhle kakhulu impela inhle kakhulu ngiyamuzwa umkhulu ngiyamuzwa umkhulu kodwa ngingifisa ukuxhumana nomkhulu inhle kakhulu ini uyabuza umkhulu inhle kakhulu ini Khehla lami nangu lobulobe ebuza la uthi uyayizwa yini inhle kakhulu yini le enhle hayi kukhulunywa ngenye into yini le okhulunywa ngayo akukhulunywa ngokuthi ngeke baba nama kushoniwe kuyahleka ngeke eradio impela kujathi akuhleka eradio ngeke nakuhleka ke manje ngeke hawu wakhohlwa uzukhohlwa manje into esikhuluma ngayo okuphi nendawo awu ehostel mfowethu ngahlala kakhulu ehostel asikwaba naye ngiphinde ngihlale lapha endaweni abathi semakenopini uyakwazi akwasobho ugazi umfundisi wami Bishop Lamlele ngaphuma kulona ya Khehla lami ngoba use hostel bengizofisa ukuthi ngelinye ilanga nje mawuthola imali yokugibela wathola amasenti amancane uze kumina sibheke ngoba la mangikhuluma nawe la uthi uNkulunkulu ngabe ngiyakuthatha ngikubuyisela kini ekhaya kubo kamama wakho uma ngibuyela nawe ekhaya kubo kamama wakho ukhona umuntu ozofika bambeke onesibongo sakaButhelezi kaShenge uyangizwa ngithini manje wathi umoya ongcwele ikhaya lakini liyafa kodwa wathi umoya ongcwele ngabe ngithi sokalisa Shenge sokalisa ngathi imemezelani lezi ithakazelo wathi uNkulunkulu kukhona umuntu obambekayo
onaleso sibongo olokenyonyoba azawufika phambili esimeni sasemsamo noma azawufika entweni engathi yamathuna wathi Jehova kukhona isilwane noma kukhona into engathi imbuzi eyafa ngendlela engaqondakala ekhaya kini ngathi Nkosi khuluma nami yafanini lento wathi umoya engcwele lento isanda kwenzeka ikhonto yamangaza abantu abadala kwangathi yafa lembuzi owakumele kube nomsebenzi noma kwakufanele weshisa impepho yagcina ifela yona wathi uNkulunkulu angazi noma ukhona umsebenzi oke waba khona 2021 wathi Jehova ngikukhulekise kakhulu ngithi mina angazi noma khona umuntu okwayenzela umsebenzi ethu yakhunjulwa yini ngoba ikhonto engihluphayo ngezwe mina kuhlakaze kumndeni phakathi ekhaya abantu beqabana bodwa ukhulume nami ngizwa bhuti impela imisebenzi siyesayenza impela nje siyesayenza impela nje ukugcina siwenzile bese senza ihlambo lamfowethu nakho-ke yazi uthi umoya engcwele lowo msebenzi uma ulokuthi uyawuconfirma impela uthi impela besenzela umfowethu wathi umoya engcwele kukhona into okumele bese ngathi ngiyayireversa ngithi ake siriveseni ngiyofuna ukuthi kanti umswane wachithwa yini phansi noma wachithwa inyongo yini ngoba ukhona into eyasetshenzwe ethinta indwangu emnyama njengomuntu angathi namanje kukhona umuntu ababembiza wena bhuti mawulokuthi ukhuluma nami la uthi umoya engcwele uphilile kahle nawe kukhona ukugula kodwa lento ekubamba kakhulu esimeni sasebusuku njengomuntu angathi namanje kukhona into eluhlangothi lwakho olungafuna ukuhlukana kodwa esayidini saka right wathi umoya engcwele kunento eyistroke efuna ukukubamba masikhuluma manje ukhona umuntu wakini olele phansi ogulayo abaloke bekufihlela njengomuntu angathi ungagcina le ndaba usuyizwa ngabanye abantu bethi no man uyagula uzibani kanti abakakutshelini wathi umoya engcwele kukhona umuntu ozawuhamba adlule kodwa abaloke bekufihlela yena ukhulume nami ngizwe yebo impela ngiyengezwe kancane ngoba phela kaze sitshele nje njengoba ngisho baba ngithi mina lento ngeke uyizwe straight kodwa ngiloke ngizwa mina uyizwa kancane ibuya ngabanye abantu esayidini kuthiwa kanti kanjani anikatshelwa nje kodwa lento ifihliwe uzibani uyagula wathi umoya engcwele ngithithi ukuthi lo muntu odwa ngowesifazane wathi umoya engcwele Khehlelami awuzama ukufika mina ngoba kunabantu okumele sihlebe nawe ngithi mina ke sihlebe u1 no2 bazofika kuwena abesilisa ababili kube sengathi bakuvusela indaba yakudala yazi ngizwa usuka kuleyo ndawo usubaleka kodwa mawuzosuka ubaleka uyohlala esiyanda ngazuba nomaziyo ohlala esiyanda Nkulu ngiyajilo ivele ngimningi khona impela kumanje alela bhuti u2023 siganga ngomnye umhlathi manje yazi uthi umoya engcwele ngikhuleke ngize ngiyofika esiyanda mangifike esiyanda kube sengathi namanje khona omnye umfowethu noma khona usihlobo ugazi lami engithi mangimbiza ngithi gazi lami angizwa ngithini ithi bese ngathi ngithi gazi lami yazi makungena ikhole kanjena ungabatsheli ukuthi ngilana wathi umoya mani ngididwa isikhathi man sorry loblobo sorry loblobo mfowethu loblobo ngiyakutshela siganga ngomnye umhlathi manje u2023 yasidlali manje ngidlali ngempela kumele sihlukanise manje oko TikTok kusesheshe sihlukanise manje uFacebook no TikTok abakhuluma kakhulu bathule manje sakufika uKhehlelezi lo owumazwa wakudala lo uKhehlelezi wazwa ngibuyile ke manje njalo mfowethu masiko izwi lomzansi asibatshela abantu iqiniso ukuthi siyophuma sihlolela aba u4 every time 4 and every time manje masikhipha i-postcard kunomhlolelo umuntu sokushayela ngeexperience sokushayela ukuthi masenze i-postcard zirecorder wena obukayo sikuhlolele singakwazi njengamanje wena obukayo unenkinga ka1 no2 no3 obukayo ngisho engakayibuki obukayo unenkinga ka1 no2 no3 uyena ozofona asho athi ubusho mina ngempela ke abantu abangene ku podcast bangene ku Dr Khehlelezi iwebsite mfowethu www.drkonline.co.za njengamanje bazothola si-on amanamba bazowathola noma bafone enambeni amanamba on manje 071 130 130 78 08 063 051 76 41 072 1234 976 anamba kaKhehlelezi lawo ku YouTube uyangithola uthi Dr Khehlelezi uphinde futhi ungithole mfowethu ku Facebook page Nyanga Yodumo Mzo ku Instagram Dr Khehlelezi ku TikTok ngiwu angazi lento kodwa bazobona nje ngigcine ngokuposta amaveni wami manje ngigcine ngokuposta angiyazi indaba ya TikTok nami manje ngibona ngiposta ngisuke ngifuhlela kuphela ngihlwayela ngazi kuyomila kuphi kodwa ke mfowethu Sunday yasiphile sikusho ukuthi ngizokuyo-on esontweni Durban Music School khona eGoli ngikhona Wednesday phambi kwakusasa
u4 o'clock akushaya usufikile fona nje njengamanje ucela i-appointment yaseGoli eCape Town ngikhona futhi and then next week sikhona mfowethu asinankinga khona la ezwini lomzansi umsakazo ohamba phambili umsakazo omnandi kakhulu umsakazo ophethe umuntu wasedolophini elingaziwa ngabantu elikhulu siyabonga lo mlomo mfowethu Danke. thank you